Namuhla ngizwa nginomuzwa ukuthi ngichaze okanye ngicacise ngegama elithi Umahlalela. Abantu abaningi abalazi njenganokuthi Umahlalela umuntu ohlala ekhaya, umuntu ongasebenzi. Kanti isintu siyakuphikisa konke lokho. Sithi isintu Umahlalela inoma ubani omfica elapho la wazi khona ukuthi uzomfica khona. La wazi khona ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlale khona. Ngizokwenza isibonelo. Impunga Yesintu nje ngisebenza ehhovisi esebenza kulona, abantu abayazi ukuthi isebenza khona, abasuke bazi ukuthi uma beya kulona bazoyifica khona ihleli lapho. Na Impunga Yesintu iwumahlalela. Le gama leli lakheka ngenkathi umuntu thizeni owayehlala endaweni ethile, abantu bathi mabefika bembona ngaso sonke isikhathi ehleli lapho base bethi wena Umahlalela, kwase kuthiwa ke Umahlalela. Labe seliqhamuka kanjalo ke lelo gama seliqhathaniswa nomuntu ohlala umthola lapho ehlala ehleli khona ngaso sonke isikhathi. Akusho ukuthi Umahlalela umuntu ongasebenzi, kodwa Umahlalela inoma ubani osuke wazi ukuthi uhlala lapho kuleyo ndawo, uma uya khona uzomfica khona. Akusho mina, kusho